wakutshena wabuya nganoma wabuya ufikile khona kwakho? Eyi, yabona njalo lesikhathi nifikile Sesibuyile. senibuyile. Wazama ukufika lapha kumina walala usuku olulodwa. Belala nje usuku olulodwa kusho ukuthi ngavuka ngaye ey'tolo. Uma ngiye ey'tolo kusho ukuthi bose ngithi ngiyabuya hhayi angisamtholi. Ngiyasola ukuthi ukamamncane vele la jwayele ukuya khona. Khona la. Yebo. Ngoba naye umamncane angisamboni nje entate emgwaqeni. Sengibona ehlezi egcekeni. Okukhombisayo na. Hayi mina ngihamba nethimba lakwaJabula uJulu umuzi Mthabela lo okhuluma naye sisi. Ungavela nje ngaphandle noma ningaphuma nje ngaphandle. Kodwa ke asinani inkinga nakho kakhulu nawe kodwa umuntu esimfuna kakhulu umkhulu. Inkinga phela nginalo usizo engamnika lona. Cha, thina ke somsiza umkhulu wena nje veza umkhulu ngaphandle. Ufunani kumkhulu? Awu, uyaphila ke kodwa ke. Uyaphila njani? Sisemncane ngiyaphila nami. Cha namhlanje sizofuna umkhulu. Mhlawumbe ungasiza nje sinikeze umkhulu la ngaphakathi ngoba asinankinga nawe khululeka. Umkhulu khathele. Uyakwazi. Ukhathele kanjani ngoba phela kuseza ikhathi sekuseni manje aboleve. Ukhatheleke. Awu sinikeze umkhulu. Angifuni ke nomkhulu ukhathele umkhulu. Ngiyakwazi ukuphuma. Khona ke singakusiza ngani? Angivuna okuningi. Okay, sacela ukuyizwela yena kongcono ke kube yena oyikhulumela ngoba asidingi wena sifuna yena. Uwedwa. Umkhulu akekho right. Seningahamba mhlawumbe. Sihambe siyephi? Ngeke sikwazi ukuhamba singayenzanga into esizizelela ekhaya. Ngoba usibona sile ekhaya, sizela ukuzokhuluma nomkhulu. Yabo, ngize ngiqoshamela wena. Sifuna umkhulu la ngaphakathi, hayi wena. Vele phela kufanele ungiqoshamela ngithi kwami nje. Ho. Nasi isigebengu sentombazana. Nangu nonkiloyi. Ungijola kabi. Kungaba njani ngingene ngimbheke ngoba phela mina ngikhathazekile. Ngeke ulinge kwenze lokho. Kanti ngangena wena ufihle ngempela la endlini. Ngeke ulinge kwenze Lokhu lokho. mhlambe sekumi. Ufihle ngempela. Ngeke ulinge. Ungene kwangenkani? Noma ufuna umkhipha ngamaphoyisa akhe uzuboshwa. WhatsApp. WhatsApp. Yes. Kodwa mina ngazi ukuthi indoda yami ngingavula ngingene. Ngoba yamphela le ndoda. Na ukhiya uphethe. Mhlambe sinikeze ukhiya kongcono. Cha nje usinikeze ukhiya sivule simbheke noma kuthiwa ngizomthola eseshonile owami elimele ukuzoba owami namanje. Ngizile kanye ke. Cela ungibole ukhiye ngivule. Yazi uyisimanga mawami. Ngiyakuhlonipha. Kodwa nje le drama ozoyibanga la ayikho necessary. Wena indaba impela nje ungafuni ukuvulwe ngoba phela umphakathi uyazi la uthi le ndoda le yeyami. Umphakathi uyazi wena uyi2K vele. Angiphikanga. Kodwa ngifikanga namasosha Phela lalela. Mina ngithumela izingane. Umkhulu seziqala ke manje ibe week and uzomsiza uMakhosi. Yawazi Maskito? uMaskito uhlangana phi ke nalento esiyikhulumayo? Uhlangana phi uMaskito nalento esiyikhulumayo? Uyawazi Maskito? Ya ngiyawazi. Uliphethe endleleni yami. Asimkhuba. Yimini uMaskito ngoba ngingaka nje. Uthe. Ngiyani ukhipha indoda yakho? Asengikhiphe ngoba vele yami. Hayi umkhipha. Mamkhulu. Cha mina nje wena ngiyakutshela. Qhubeka uwenze kilele mkhuba yakho but ngeke kuze kugcine wena. Usho kanje? Ngeke kuze kugcine. Usho kanje? Ngeke nje uze kugcina wena. Ngoba nje sisophuma umkhulu sixoxe naye. Sizophinda sibuye naye noma sizophinda simthathe ngolunye usuku sibuyele naye lapha kuMakhosi Ntombela. Ngeke kuze kugcine wena. Shayela izandla. Qinisile yazi? Ushayela izandla for ini? Uqinisile. Angithi wamthatha la ngenkani. Wabuyela kumina kodwa angithi wamthatha ngendlezulu. Ngekugcine mina. Wena uyahlekisa wena. Hayi nangu baba. Hawu ungavela mkhulu sizoxoxa. Hawu. Baba nebhandishi pho. Yebo.
umshayeli kushuthi Hawu, mkhulu. ebesuyambulala. Babukeli bakwaJabulile Jule TV, mina-ke isamba sikazwelonke la kade ngibizwe omunye wabathungi oqave kakhulu ngabe waziwa kakhulu lapha ey'nkundleni zokuxhumana uSandile Mdlalozi ulapha-ke eVerulam. Ukuthi ufuna ukuthunga nje uzokubhinca noma kuthiwa isudu noma bekuthiwa umshado noma bekuthiwa yini osuke ufisa ukuyithunga, sondela ngempela-ke lapha eVerulam eduze nase-Nedbank i-ofisi yakhe lapho nje phezulu. Ungamfonela noma ungamWhatsApp enambeni ethi 0655 45 25 60. Uzokwazi ukuthi ngempela ufinyelele le zimpahla nje engiyigqoke lapha uSits okuyiyona yona ngempela-ke i-brand yakhe. Mawukuthi nawe ufisa ukuthi uswenke ube muhle noma kuthiwa emcimbini noma kuthiwa kwi-vacation noma kuthiwa emshadweni yosina ufuna ubrand new noma kuthiwa yini osuke ufisa ukuthi akuthungele yona uyakwenzela-ke. So nathi-ke bengibizile-ke la ekuthethi ngizomgqokela iy'mpahla zakhe. So mawukuthi nje ufuna ukuswenka uconze, ufuna ukuthi kugqame wena ngisho nama-perfume alapha noma kuthiwa ufuna ukuthunga ijazi lapha, awuphuthume khona-ke ukuze uswenke uconze nawe. Siyanibingelela-ke babukeli bakwaJabulile Jule TV. Umbingelelo mpela-ke kusewuyena umuzi wakwamtshali khona le eMtuba, enkomo kayixosha inkomo zinye uphorishi phesha kwenyalazi ophondweni isigodi ngaphansi kwentaba uMachujana. Inkosi engiphethe umkhwanazi kanye nendoni engiphethe ubaba umkhwanazi uXaba, abaningi bayamazi. Okay, ophambi kwenu ngempela-ke isamba sikazwelonke. Angifune kuyibonga namhlanje bafowethu, angifune ukuchaza kakhulu kodwa-ke ngisekuthenini ukuthi ngifisa ukubonga kakhulu i-support abantu abasupport-e ngayo nabalekelele ngayo udaba lokamkhulu. Siyabonga kakhulu futhi ngifisa ukuveza lokho ukuthi siyabona-ke ngoba phela kufanele ngikuveze lokhu. Siyabona ama-comment enu, siyawafunda amanye noma mhlawumbe singakuphenduli kodwa sisuke siwafundile. So siyabona ukuthi udaba lakamkhulu lulandelwa abantu abaseSwazini, South Africa. Ngizocela ukunigoqa ngathi Hostela, Limpopo, Eastern Cape. Siyabona nezilimi zonke ezibhalwa ngempela-ke lapha kuma-comment, abantu bekhomenta bencoma. Sinethemba ukuthi bancoma noma phela-ke ezinye zezilimi vele singeke sakufihla ukuthi angizazi, yabo. Kodwa-ke siyabonga ukuthi abantu bayalandelela udaba lakamkhulu futhi bakhuthalela ukubona umkhulu esizakala noma besenithele inhlabathi ephalashini lami bangishe ngaxoshwa. Kodwa-ke ngenxa yokuthi abaphathi bami abangiphethe abanikazi beJabulile Jule TV, so bebe-understand ukuthi okunye kwakho nani ngithuka ngenhloso ukuthi nikhathalele impilo kamkhulu, ngoba ngicabanga ukuthi konke enikwenzayo anikwenzi ngoba nakho ningishaya content ngisha, kodwa ikakhulukazi nikhathalele impilo kamkhulu. So-ke namhlanje umkhulu simvakashele, asimvakashele oba simvakashele kodwa sizo-celebrate ukuthi kulento ecishe yacekela phansi impilo yakhe, because leli vidliso alidlisiwe umkhulu kuyavela ukuthi licishe lacekela impilo yakhe phansi okanye cishe wadlula emhlabeni ngenxa yedliso okudliswa yileli 2K. So namhlanje siyojabula naye umkhulu, siyamkhipha, siyoshisa inyama, siyodla. Siyazi ukuthi inkinga kamkhulu ayikakapheli, kusekuningi okufanele kulungiswa, even nomuzi wakhe kuningi okwafakwa ileli 2K okufanele ukuthi kugcine kulungiseke. Kodwa ngenxa yokulandelela kwenu, ngenxa yokukhuthazwa yinini, ngenxa yokukhuluma kwenu kabi, nathi kuyasikhuthaza ukuthi sibone ukuthi ikuphi la mhlambe esinamaphutha khona noma la okufanele ukuthi silungise khona ukuze sikwazi ukuthi siqale-ke nathi silungisa. So siyacela ukuthi namhlanje sihambe nathi, siyangena njengamanje la komkhulu, singeke sigcine ngokungena, sizosuka siyamkhipha umkhulu, siyamkhipha. Usazobuya vele uMakhosi uNtombela azolekelela umkhulu. Abafuna inamba Nkosi yami kaMakhosi abahambe beyobuka ivideo part 6 kamkhulu. Uyishilo uMakhosi ngoba angiyazi mina, ngeke ngiqamba amanga njengoba wayisho nje, hamba ubuka leya video zobe usuyayibona inamba kaMakhosi Ntombela nama social platforms zobe usuyayibuka, then mase usuyalandelela ngendlela yakho. Okay, kodwa-ke namhlanje ngifisa ukuthi sicacise ukuthi ningalapho ngasemakhaya, qhubekani niubukela umsebenzi kamkhulu futhi umkhulu sizomsiza koze kuyofika ekugcineni, because akakasizakali ngendlela okufanele ukuthi vele asizakale ngayo. So
okweni ngalapha ngasekhaya ke anisilandelelane ke ukuze siphuthume sekumkhulu. Namhlanje siyamkhipha siyojabula naye. Asambe mfowethu. Awusokhipha ikhehle elidala ke namhlanje. Ngaphinda ngafika kuleli khala kwaMbonambe. Awu. Mamkhulu. Siyakhuleka ekhaya. Niyaphila kodwa? Siyaphila nathi. Awu sisiphinde sabuya la ekhaya. Hey size la ekhaya. Bakhona bala ekhaya. Ikade ngqongqoza sekuva u4 hours ngimile la abangivuleli. Awu. Kwakubi ke sijabule kangaka nakwenza. Mhlawumbe uma ningangqongqoza mhlawumbe benganivulela ngazi mhlawumbe babona ukuthi mhlawumbe mina 4 hours umile. ade ngimile ngqongqoza ngivulele. Inkinga ke le. Kodwa ke bakhona khona la ngaphakathi noma mhlambe abekho kwakubakhona ngaphakathi. Ngiyalizwa izuthi nje ukhona vele abakhona. Cha ngiyaxolisa nje ngisazongqongqoza seyosusa lesi sixoxo. Cha sifikile la last week siyabonga nje ukuthi sikwazile ukuthi simlokhuze umkhulu sagcina sikwazile ukuthi sihambe naye. So ke wahamba wayokhipha idliso ngenhlahla ukwazile ukulikhipha idliso. Mhlambe wabuya wakutshena wabuya nganoma wabuya wayefikile khona kwakho. Hey yabona njalo isikhathi enifikile Sesibuyile. Senibuyile. Wazama ukufika lapha kumina walala usuku olulodwa. Belala nje usuku olulodwa kusho ukuthi ngavuka ngaye ezitolo. Uma ngiye ezitolo kusho ukuthi bose ngisi ngiyabuya hayi angisamtholi. Ngiyasola ukuthi ukamamncane vele la jwala ukuya khona. Khona la. Yebo. Ngoba naye umamncane ngisambona nje intathe emgwaqeni. Sengibona ehleze egcekeni. Okhomsayo naye ubaba lo wakwami ukhona kuyena la. Kodwa ngiyalazi nje lo sisomncane lo i2K. Isikhathi esiningi beliba umuntu ozulayo alisazuli. Hayi yathi akasazula asabonakala emgwaqeni. Okunye ke futhi ke la okungididayo ngeke phela ngazi noma mhlambe information ebesiyithola phambili bengisilona iqiniso. Ngiyakhumbula phambilini ukuthi ubujwayela ukuchaza ukuthi cha umkhulu akasalali isidalo lapha kwakho. Kodwa ngalolu yasuku nginokwethuka mungitshela ukuthi noma nginokwethuka okunenjabulo phakathi mungitshela indaba ukuthi usiyafika azolala kwakho. Wafika ngalolu yasuku. Wafika lo lasuku nifikile walala. Walala usuku olulodwa kusasa akasekho. Wavuka Wahamba nje kuseni. Ukuhamba kwami nje wahamba. Bengakaze yazabuya. Akafikanga mhlawumbe ukuthi mhlambe noma usola ukuthi mhlambe kwafika lona i2K lazomlanda into kanjalo. Hey ngoba phela ngibone ngengane zikhuluma nobaba. Ngibona nje umbungazi ukuthi mhlawumbe i2K lithuma ingane ukuthi ngiyazocela ubaba nje ubaba athola ithuba lokuphuma. Ngiyabona. Yebo. Hey siyakuzwa kodwa ke nathi ake sizame cha qoqola ekhaya ake sizame nathi ukuthi singqongqoze la sizwe kodwa ke sisuzama nawe phela ngoba wena ungowefamily yala ekhaya kodwa nje sekukhona lokho kwethu kaqoqo Yini? Hawu kanti nikhona qoqo Yini uba manje lo? Hayi mina ngama nethimba la kwaJabula uJulu umuzi Mthabela lo okhuluma naye sisi. Ungavela nje ngaphandle noma ningaphuma nje ngaphandle. Kodwa ke asinani inkinga nako kakhulu nawe kodwa umuntu esimfuna kakhulu umkhulu. Inkinga phela nginalo usizo enganginika lona. Cha thina ke somsiza umkhulu wena nje veza umkhulu ngaphandle. Ufunani kumkhulu? Awu uyaphila ke kodwa ke. Uyaphila njani? Sisemncane ngiyaphila noma. Cha namhlanje sizofuna umkhulu. Mhlawumbe ungasiza nje sinikeze umkhulu la ngaphakathi ngoba asinankinga nawe khululeka. Umkhulu khathele. Ngiyakwazi. Ukhathele kanjani ngoba phela kusezikhathi sekuseni manje abo level. Ukhatheleke.
Sinikeza umkhulu. Angifuni ke nomkhulu ukhathele umkhulu. Ngiyakwazi ukuphuma. Khona ku singakusiza ngani? Angivuni okuningi. Okay, sacela ukuyizwela yena kongcono ke kube yena oyikhulumela ngoba asidingi wena sifuna yena. Okay, mhlambe ngiyazi. Akekho right umkhulu bekhishwe isisu ubusuku bonke so akekho right ngiyakwazi ukuphuma ngazi kushuthi khona okuseleyo ukuthi engakutshela wona ngoba ngiyakutshela ukhathele uphelelwa amandla kade khishwe isisu. Okay, sidedeleke ke kongcono siyikhulumele thina. Ngifuna uku-invade i-property yami manje. Ngathi umuntu ohleze nenkinga njalo la ekhaya. Kodwa sizake ngibuze nje, iyiphi into eke sake sathi siyayicela kuyo wasinika nje ngokukhulu Ukuthi ungadebate. nifuna okukhulu kakhulu kunalento enizele. Angithi into ezele wena uyitholile. Iyiphi into engiyithola ngoba umkhulu angimtholile mina ngizela umkhulu. Angithi ubuzosiza umkhulu namthatha umkhulu nahamba naye. Manje yikuphi kokuseleke lapha? Sifuna ukuzoxoxa naye namhlanje. Manje kwenze njani? Nibhala iphepha isoleze yini? Cha sibhale lona iphepha isolezwe but sizofuna ukuzoxoxa naye umkhulu namhlanje kuphela. Ngiyakwazi ukuphuma umkhulu. Yini into edala ukuthi unqabe nomkhulu? Khuluma nami ngizomtshela umkhulu ukuthi ufuna ukuthini yini. Okay ke. Sifuna ukuvala. Hawu. Ufuna ngivulele wena ke. Mangasavali. Kusho uzovulela wena. Kwaphela ngivalile umkhulu uyagula. Sifuna ukuxoxa naye nje thina umkhulu asifuni wena. Khuluma. Na indlebe ngiyakunika. Ngikulalele. Hayi mina angiyazi mina lento. Amkhulu unayo isho kodwa uthi umkhulu khona la ngoba phela lo angimthembi lo sathane lo. Ngenza uthothi mhlawumbe usembulele nje. Yaza mahemhem uthi hayi umkhulu asaphume ephandle kungenza ukuthi umgqibile mhlawumbe endlini asazi ngoba phela i2K leli nje liyabheda vele. Sizoza nephunga linuka. Kodwa Nkosi yami. Ngoba nje uyakhuluma kahle naye uyalizwa i2K lithini. Alifuni nakuzwa. Kuthi kukhona into emenzini noma umlimazini noma mhlawumbe umgqibile angisazi ke nami manje. Angisazi kwenzakalani. Mana ke. Wengubuzo umlandeleni umkhulu kumamkhulu ngoba phela ubese hambile la ku. Yini? Suphethwe izinyo manje. Inkingi wena. Ufunani? Cha sifuna umkhulu thina la ngaphakathi. Ngikhona nje ngizomkhulumela. Cha sifuna umkhulu hayi wena. Yini into eyinkingi ukuthi siphume sikhulume nomkhulu? Ungqaba lokho? Hayi noma mina ngitshele ka10. Noma ngitshele ka15 uwedwa. Umkhulu akekho right. Seningahamba mhlawumbe. Sihambe siyephi ngeke sikwazi ukuhamba singayenzanga into esizelela ekhaya ngoba usibona sile ekhaya sizela ukuzokhuluma nomkhulu yabo ngize ngiqoshamela wena sifuna umkhulu la ngaphakathi hayi wena Vele phela kufanele ungiqoshamela ngithi kwami nje ho nasi sigebe ngisentombazana nangu nonkiloyi ngijola kabi Kungaba njani ngingene ngimbheke ngoba phela mina ngikhathazekile. ngeke ulinge kwenze lokho Kanti ngangena wena ufihle ngempela la endlini. ngeke ulinge kwenze lokho lokho mhlambe sekum Ufihle ngempela. ngeke ulinge ngene Noma- kwangekani Noma ufuna umkhipha ngamaphoyisa uzuboshwa WhatsApp WhatsApp. yes Kodwa mina ngazi ukuthi indoda yami ngile ngingavula ngingene. Ngoba yamphela le ndoda. na ukhiya uphethe mhlambe sinikeze ukhiya kongcono Cabanga nje usinikeza ukhiye sivule simbheke noma kuthiwa ngizomthola eseshonile owami elimele ukuzoba owami namanje ngizile kanye ke cela ungibole ukhiye ngivule yazi uyisimanga mawami ngiyakuhlonipha kodwa nje le drama ozoyibanga la ayikho necessary wena indaba impela nje ungafuni kuvulwe ngoba phela umphakathi uyazi la
uthi le ndoda le yeyami. Umphakathi uyazi wena uyi-2K vele. Angiphikanga. Indaba Kodwa ungavuki. ngifikanga namasosha Phela lalela. omkhulu. Mina Uthumela ingane. Angithumelanga ngane, angithumelanga muntu ukuthi azokulanda umkhulu. Umkhulu uyizele kumina ngoba ufuna mina. umkhulu nje kuyasho ukuthi kubonakala iy'ngane lapha egcekeni kumina zizomlanda. Kwafika zona nje wanyamalala umkhulu. Kusho bezimkhumbula. Zimkhumbule. Kusho ukuthi bezimkhumbula. Wangabuya phendlini. Ufuna ukumenza Wangabuya wami. Wangabuya endlini pho nje okhombisa ukuthi umbonile-ke ezena ufuna kumina. ngikuchazeleke mina kwethu. Ngichazele. Okay. Hayi besitshafazana ubusuku bonke nomkhulu ukhathela akakwazi ngisho ukusukuma embhedeni ngoba ufuna ngikuchazele. Utshela umamkhulu wakho lokho. Uthi angithini ngoba phela ngiyangipetulwa ngifuna ukuvundulula lithi emqubeni nayifundulula Kodwa phela lokho akuvimba ukuthi umkhulu angeza kithi ukhathele. uxoxa naye. Ukhathele. Akakhathele ngoba nakho naku wena ukhathele. Phela mina mncane. Ufunani vele kubantu abadala? Lokho wena kuhlanganisa phi ke wena? Ngoba phela wena lokho ngithi akukubeka ndawo ke wena lokho. Kodwa Nkosi yami. Ukhathele umyeni wami. Ade ntshafazana nesibindi nje sokungitshela ukuthi bentshafazana. Uthi angithini phela uyangibuza. Ufuna ngithini? Ufuna ngithini? Mi? Njengantshafazana-ke. Mina ngisafuna ukumbuza. Njengantshafazana-ke. Kodwa into yokuvikela ibikhona. Mana-ke mamkhulu mina khona into engisafuna ukuyi-understanda la. Ngoba Wena uyayifaka? mhlawumbe akaze ngiyibuze uye ukhona mhlawumbe umbuzile mhlawumbe aze niyixoxe. Ngoba imkhuba yakho obuyigila kumkhulu igcina ivelile ukuthi umkhulu yini le umkhulu wawumdliselani ngoba sigcine sikwazile ukubona bonke abantu bayakhuluma ngawe manje. Wawumdliselani umkhulu? Okheroti ninyama yangaphakathi kuthiwa yinusu lento ephume kumkhulu. Wawumdliselani umkhulu? Wawumdliselani umkhulu? Uzele lokho la? Cha ngiyakubuza ngizele Mina khona lokho. ngibuza wena ukuthi uzele lokho Ya la? ngizele khona lokho la. Uzoyithola i-answer. Cha ngiyabuza ngifuna manje answer ukuthi Iba ubumdliselani. patience. Beka umoya phansi. I-answer uzoyithola ngeke. Ulayikile-ke sisi ngoba idliso umdliselo nalo liphumile futhi akafani. Angithi wawuthe uzofa mase simkhipha idliso. Lima wena. Hayi Uhlekani? Wena ngihlekise wena ukuthi ngilayekile. Ngilayekile noma uyena ulayekile ngoba umkhulu nangi la endlini. Hayi cha usathana uqobo phela wena. Mina Wawumdliseleni umkhulu? ngilayekile. Kodwa khona into owumdliselo niphumile. La endlini. Iphumile kodwa ikephi? Uzohamba. Iphi indoda? Uzohamba kodwa khona ekugcineni. Hayi ngixosheni ke. Vele nje yabona nje angifuna ukudlala ngawe. Ungajabula kwamanje but ekugcineni umkhulu uzohamba la. Sini seyiqalile nje esikwazi sahulala la kumamkhulu okuyinto ebekade engasayenzi. Ngithathe ngenkani ingakho ehamba. Cha simthithanga ngenkani. Ngithathe ngenkani. Uyihambele yena umkhulu because umkhulu samshiya la ezongena la. Wayeseyihambela yena iyela kumamkhulu. Kuhle. Funa ukwazi ukuthi lezi ilwane omsebenza zona na yonke lento lo owayigcaba kuwe ukuthi ufake umkhulu seziqala ke manje ibe weak and uzomsiza umakhosi. Yawazi mosquito? Umaskito uhlangana phi ke nalento esikhulumayo? Awazi. Uhlangana phi umaskito nalento esikhulumayo? Yawazi mosquito? Ya ngiyawazi. We, uliphethe endleleni yami. Asimkhuba. Yimini umaskito njengoba ngingaka nje. Uthe. Ngiyani ukhipha indoda yakho? ase ngikhiphe ngoba vele yami. Hayi umkhiphe. Mamkhulu. Cha mina nje wena ngiyakutshela. Qhubeka uwenze kile mkhuba yakho but ngeke kuze kugcine wena. Usho kanje? Ngeke kuze kugcine. Usho kanje? Ngeke nje uze kugcina wena. Ngoba nje sisophuma omkhulu sixoxe naye. Sizophinda sibuye naye noma sizophinda simthathe ngolunye usuku sibuyele naye lapha kuma Khostombela. Ngeke kuze kugcine wena. Shayela izandla. Qinisile yazi? Ushayela izandla for ini? Mthakathi. Uqinisile. Angithi wamthatha la ngenkani. Wabuyela kumina kodwa angithi wamthatha ngedlozolo. Ngekugcine mina. Wena wahlekisa wena. Hayi nangu baba. Hawu ungavela mkhulu sizoxoxa. Hawu.
Waba nebhandishi pho. Yeyo umshayeli kushuthi Hawu, bese uyambulala. Niyaphila kodwa. Yebo. Kwenze njani mkhulu? Yami le ndoda. Kwenze njani waba nje ekhanda wafaka ibhandishi? Sicabene. Hayi angisazi-ke. Yini kwenzakaleni mkhulu nixabana nobani noma nangulo Uncane. yini wayesekushaya? Yebo. Uthi ukushayelani njalo? Uthi uhambe naye ngalesi sikhathi lesi ya? Uthi ikhanda lakhe nje eshayela izinto zakhe. Udaka utshwala. Yithi uyabona nje amasimba lawo. Umshayelani umkhulu wena silima? Umshayelani umkhulu? Wena ngikhuluma nawe, umshayelani umkhulu? Uzohamba ungibuyele la uphuma khona. Ngoba manje uzongibuza igaga la kwami. Ngenze njani ke ngiphendule wena? Cha, ngibuza Angithi ukuthi- uthe ufuna umkhulu uzongibuza mina ngibuza igaga ukuthi manje umshayeleni wena la. umkhulu. Ngenze njani? Beyiphutha ke, sorry. Elimele iphutha. Ja elimele nje niyiphutha. Bengaqondi. Likhona yini iphutha nje? Bengaqondi. Aza fire bandage. Kumele ke njenga usumlimazile ke kumele uthenge inkukhu umgezi. Eyami phela le ndoda. Inkukhu. Yebo umgezi. Okay. Futhi Ngizothumela nje ngilula ngiyakushibhisela bekumele kube imbuzi. imbuzi kugeza ini ngathi ushonile. Ngezwa phela umlimazile. Kodwa ushonile noma manje Manje inyongo agezwe. Ubumshayelani vele uyozukhokhisa uzana imbuzi. esidala nje. Hey, Cha, sidala. ubumshayelani vele? Ngitshela ngaso. Mani ubumshayelani? Kube yiphutha. Kube yiphutha. Yiphutha umuntu eneyingozi ezubani? 3 or 4. 5. Yiphutha umuntu umshayela ka5 yiphutha. Nama ngazi wenza. Ubumshayelani? Nama ngazi kwenzakaleni. Kodwa uzwile utheni ubaba uthe hayi bephuzile. Shothi vele iyimpuzi nje vele. Yelilanga uzomlimaza. Cha mina sengibonga ukuthi nje uyaphila ngoba bese ngayi-understand le ndaba ukuthi ungitshela indaba ukuthi akasakuvulile la ukuthi kahle kahle besimayelana nani. Uyabo. Mkhulu mhlambe uchazelile ukuthi ubekushayela ini. Noma ubuye nje ubuye edakiwe wabuya wakushaya. Hayi azange ngichaze. Beyiphuzele nje. Futhi lutshwala bakhe bephuzile. Kodwa mkhulu bengeke ngikusukele ngivele ngibeke isandla ungashongo ukuthi itero ngingimina. Bengeke nje. Manje wena umyeni wakho futhi hayi umyeni wakho akusiyo mina ngoba akukhishelwanga ngisho inkukhu. Wena umkhulu makhona into wrong ayenzile yona uyamshaya. Unelungelo lokushaya abanye abantu wena. Cha. Umshayelani pho? Ngithi ngiyasho ukuthi kube yiphutha. Uphunyuka isandla. Nama ngazi kwenzakaleni. Angazi. Mina ngiyazi yona lento. Mamkhulu ngizosale sengutshela nje kahle kahle besinga expecting lena ukuthi sizokufica la. Namhlanje besize ngodaba lokuthi sithi sizothatha umkhulu sihambe naye siyoyijabulela nje mhlawumbe noma siyoshisa iqatha lenyama. Just ukuthi umkhulu athi ukujabula kancane since ebuya kule inkinga abuya nayo ngoba icishe yamkhipha umphefumulo la into le inkinga abebhekene nayo. Yabo. Since sesekukanjena ke manje uyabona ukuthi sikuyaphoqa manje ukuthi asiqale phansi siphume kulolu hlelo ebesize ngalo namhlanje. Ngoba nami ngiqola isikhibe nje hayi siyoyishisela inyama siyoyijabulela nomkhulu sizombuyisa uyabo. Kodwa sithi sekunje sekuyangiphoqa ukuthi manje asikhansele le nto sizama ukwenza olunye uhlelo lokuthi umkhulu asizakale. Umamsile ke khona ke clinic ke noma kudokotela since selimele kanje. Ngimtreatsile. Umhambi awungibendule ngithi mina umhambisile kudokotela noma eclinic. Cha, ngimhambisanga, ngimthithe mina. Hawu, ufuna ngiboshwe mina. Hawu, ngihamba uyinikela mina emaphoyiseni. Kathi ubumshayelani wena Nama ubuthembele? ngazi ngithi ngiyasho ukuthi bengidakiwe ngikhumbula. Wena ayikho into oyaziyo nje wena wazi utshwala nje. Okay. Ngiyangiphendula leso. Ngiyakuphendula. Nangiyazi mina lento. Mamkhulu angazi.
Besithi ngoba kuchazela ukuthi besithi umkhulu senza na uhlelo lokuthi sizophuma ayolokhuza siyoshisa iqatha kodwa ngicabanga ukuthi sekufanele sishintshe umqondo. Wena ucabangani kuqala? Ngingagcine ngathi manje ngathi mina mhlawumbe ngixova umndeni noma ngiqhatha umndeni noma ngifanele mina ngigcine ngitake over okudlulane nani umndeni ikakhulukazi njengoba kuwumyeni wakho la. Wena ucabanga ukuthi senze kanjani umkhulu sinsese kanje? Mina ngicabanga ukuthi nje kungayiwa la benithi nomjabulisa khona. Ngoba phela ufaka amabhandishi uzohlekwa abantu. Khona uqinisile khona. Kusazohlela nje into yakhe vele. Yazi ukubuya kwakhe nje esebuya kumina uzophindela vele kuyena futhi. Cha mamkhulu kuningi vele ngizosele sengikutshela nje phela ngoba umkhulu mhlawumbe ukutshela but akutshelanga konke. Kuningi lo Nonkiroyo akwenzile kumkhulu yabo. Kuningi wakhipha kwakhe idliso, wakhipha inyama le ngaphakathi kuthuwusu engabona eyiningi lapha ngathola ukuthi vele umkhulu wachaza ukuthi vele inyama ngaphakathi usiyona inyama ikhonzile yabo. So ngikujejele yavele yamdlisa ngawo ke lokhuzi usulolo kwaphuma nenye into eyicarrot owuyiboti yayinamathele engaso njengoba de lokhu kwakukhuluma nje ukuthi makuphuma idliso uzobe ebulawe yithina futhi kwakufanele ukuthi makuphuma lento kuphuma nomphefumulo kodwa ngenhlahla ke ngenxa yalezi ichonca belokho ayimshiyele zona uMakhosi uNtombela futhi akwazanga ukuthi igcine kwenzekile lokho yabo. So kwazile ukuthi iphume wa right naye umkhulu njengoba sasibuya naye nje way right umkhulu wayini engaze ngize ngimbone mina eyiyona since ngaqala ukumazi yabo. Namhlanje ngiyamfica ukuthi nje ungathola ukuthi khona lokhu sekuphinde kwamqala phansi kwamfaka okunye ngoba phela ngiyathola ukuthi vele ngalesi sikhathini sasimshiya la washo wada ngeke asangena la uyadlula uyeza uza ku kodwa kwafika kimi ukuthi no ngeke azayenze lo nto leyo mhlawumbe ubribe thina. So ngiyajabula ukuthi nawe uyakuveza ukuthi wayeza wazolala kuwe because wakukhuluma kuthina kodwa thina sibanga nakho kumkholo yabo. So senginakho ke manje ukwethu ukuthi lo Nonkiroyo sephinde ngomfaka enye into because ngeke kodwa uthi akamfakanga. Umfakile ngoba uyabo uthi vele ulimele nje uqala menzela ukudla kuqala. Wamfida waseyaxabana ke naye. Vele kukhona asekufakile vele. kodwa umukhuluma udaba lokuthi akasazuli usehleze endlini eshuthi uzama ukufihla umkhulu since elimele kanje. Uyafihla vele ke indoda uyawazi ayafihla. Kukhulu vele akwazi. Uzama ukufihla umkhulu ukuthi angabonwa abantu. Ngoba phela vele mina abantu wanzi umkhulu makwenzeka into. Ukuthi sengikhathele wena libele ngikhomba. Ukhathele yini ngoba wena wonakela? Ungangikhombi. Phela ngeke wena uzongulahlekelwe inhlonipho kwami. Ayiyakulahlekela bhuti. Uzomela uzama ukuthi uyiqoqe. Ukhuluma into eqondile oyizele la. Khathele. Wena. Yabo lo shido okhuluma la noma mkhulu. Bekumele ngabe ukhulumele le kamamkhulu ayila. Le mithi ibambayo le enibamba la cha hayi akuyona ke la ekhaya lokukhuluma akuyona la unelungelo lokukhuluma ngoba ngiyamfonela uyeza ayeza kwakho akeze kwakho kwakho kade ngikuphi manje unyawo lakho lisendaweni errong ibhuti lisendaweni errong hayi unyathela lalela lawe sisi mina ungangitsheni lo dodo lalela ungangitshela lo dodo ungangitshela lo dodo engitshela wona engawuthengelwe indoda yami wakuthengela noma wamqola wakuthengela noma wamqola wakho lokho uwena okwaziyo lokho kodwa wami lo mhlaba lo hayi le meeting enibamba la emfuleni noma kwakho umamkhulu hayi la kwami sengikhathele yes ushayekile umkhulu kube yiphutha ngiyavuma ngiyaxolisa kube yiphutha kodwa futhi nje lamasimba enizongikhomba ngawo la nganqeni ngihambeleke uma ukuthi niyayibona ukuthi lento eniyilethe la ayikho vele nansi mkhuba wena yebo bhuti manje ubona ukuthi ngoba nakhulawula umkhulu noma usugqema umkhulu usho ukuthi usuzogqema nami ke manje ngoba phela ngiyabona sekubheke lapha ekuthethe manje usuzogqema nami uqo ngingagipha ngisho ubhusho obukhali ngoba ngikwami ukhumbule njalo ukuthi nayo lendlu le oyitshela ukuthi yakhe akusiye yakho wantshontsha imali kaMkhulu wayithenga ayikho yakwazi yodeli sihambile
ngiyodela isingasekho kodwa manje misala ezandleni zami ngifuna irawundi la. Manje usuphinde wamdlisa ke futhi umkhulu ke ngoba kwese engasamdedeli. Why bungasaphuma uzule njengoba phela siyakwazi ukuthi isidakwa. Udakwa utshwala nje yona into yaziyo. Kusho kanje? Ngoba eselimela umkhulu usubothi ngcono umgcina endlini. Angazi ke wena ungifunza lawo magama. Bengimele ungibuze ukuthi indaba omkhulu engasaphumi bese ngiyaku-alter. Yini indaba omkhulu usumdlisile yabathi kwawena nje awukwazi ukudeliver i-speech. Ungitshela into engayazi. Yini indaba omkhulu angasaphumi? Engasaphumi ngoba akathanda ukuphuma. Ukhona umuntu oboshela embedeni siwahlala la angaphumi ingoba akathanda ukuphuma. Uhleli ngoba akathandi. Lalela lapha ke sisi. Awumbuza ukuthi ubehlaliswe uba endlini. Ngoba phela behlalele ngokuthanda kwakhe. Buhlaliswe uba? Hayi bengihlalele mina nje. Akakusabi leli thuke. Hayi cha uyakusaba bo. Suphinde wayifaka lento yakho. Hayi ukuthi uyangisaba uyangihlonipha. Uhlonipha wena? Yes uyangihlonipha. Wena uyamhlonipha ni? Ngiyamhlonipha. Uyamhlonipha umuntu omshaya? Ingozi ekhanda uyamhlonipha? Angimshayanga uwileke. Hawu wagqimika uphinde wagqimika wazogqimika 5. Ubedakiwe vele warola. Uyaphuza kanti ufana nawe nomkhulu. Ngimphuzise ngenkani wavele warola wathi bhaka waswala imali ngam5 bandish. Hayi cha siyakubongela bontombi. Hayi uyayithanda bo indoda yakho uyifaka ibhandisha uyihambise eclinic cha uyayithanda. Imphoza nhloboni. Ngiyamthanda. Phela eyami indoda ayiphuza. Ubephuza amasada. Apho savana. Mina Uvuvukela unje. Mina ngibona ukuthi asame nomkhulu mamkhulu uyangivumela ukuthi same nomkhulu simo sepolice station ukuze sizokwazi ukuthi silungise indaba yalo nonke Roy. Angazi kodwa ummono wami. Oqala yena uyavuma yini singayi. Ngizofika uthini mkhulu epolice station? Uyavuma akavumi ngihamba naye sepolice Uzofika station. uthini? Lalela ke. Bangakutshela laba behubhe bekutshele ngepolice station. Police station ngeke size ngalutho. Mina ngizofika epolice station ngintshela uwile. Umdala vele manje ngeke bekholwe. Fana ingane encane. Cha usathane lo. Ngeke beze bekholwe umuntu omdala angaka. Bethi uyaqamba manga leli khehla ngahlawushawa ingane encane kanje. Nkulu ngicatha samba siye police station manje sesiyalitshintsha manje uhlelo. Hayi asamba mamkhulu angazi uma uyazivumela simthatha omkhulu siye police station. Ngoba uhlangane neqile ayiwiqile. Nizophumelela yini? Hayi fuck off. Hambani. Hayi sala wena nonke Roy. Hambani. Hayi sala wena nonke Roy. Hayi. Hawu. Umuntu usimshana omkhulu uright manje usebula imali. Hayi mkhulu kofathi umyiyeke lento le. Hayi. Njengamanje ke South Africa nisixolele. Njengamanje kuphoqa ukuthi uhlele besikade sinalo lokuthi umkhulu siyamthatha siyoshisa na inyama. Angeke sisakwazi ukuthi sikwenze since umkhulu ekulesini. Ngiyacela mkhulu uningilinde nje khona la. Njengamanje nawe mamkhulu sihamba siye police station. Okay, ngiyaxolisa kakhulu. So kuphoqa ukuthi angihambe naye umkhulu siye naye police station. Angazi noma ngihambe ngiyomshiya kumamkhulu ngididekile. Sisanokuphikisana kodwa ngisazobonisana labaphathi bami abangiphethe ukuthi simsaphi njengamanje umkhulu ukuze umkhulu akwazi ukuthi agcine ukuthola usizo kodwa ngicabanga ukuthi sekufanele i-take over e-police station noma i-take over inkantolo lolu daba since sekukhona oshaye omunye. Mina bengalishayile li-2K yabo bengalishayile li-2K hayi njengoba bengilisaba uyabo akukhonto bengilisaba kodwa ngenxa ukuthi ngiyamhlonipha umuntu wesimama yabo so kulento aseyenza sekufanele i-take over amaphoyisa ngoba nama nginawo amandla nathi asinawo amandla okutake over kulolu daba usuke seluka nje so siyacela ukuthi South Africa ngiqhubeke nokulandelela udaba lamkhulu bese sithi sekufika egcineni kodwa mase kwenzeka nje ngibona ngazi ukuthi wonke umsebenzi sesiwenzile ukhomba ukucekeleka phansi uqala phansi so qhubekane nisilandele sithi imbala kwaJabulu Jule siyayibonga isupport yenu sithi qhubekani usupport udaba lamkhulu asibonge kakhulu niqhubeke ningakhohlwa njalo ukusilandela ku Facebook uJabulu Jule TV ku TikTok Jabulu Jule TV na ku YouTube uJabulu Jule TV nisilandeleke lapho ke bye bye.